Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthi uyazisola umculo odumo uProfessor emva kwevideo esabalele ezinkundleni zokuxhumana la ibonakala khona ke edlulisa ukucasuka kwakhe ethuka abasakazi besiteshi esikhulukazi uKhozi FM. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuzo zonke izindawo ukuphinda kuphi la nibulo khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamolekile igama lami ngusibonga konke wakandwande. Mawuthanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Monga subscribe ngicela usubscribe uphinde ucindezele nebell khona phela uYouTube angeke akuvalele ngaphandle ngaso sonke isikhathi mangifaka esematheni nehamba phambili. Ngithembe ukuthi ke bonke abantu bangene kahle kunyaka omusha ka2021. Sengibuyile ke bafethu ngizokhuluma ngaye umculi uProfessor emva kwevideo ke ethe yasabalala inkundleni zokuxhumana la uProfessor ebethuka khona abasakazi boKhozi FM uThatha Ngobe kanye ke no DJ Siqemeza. Abantu abaningi basale bemangele njengoba bazi uProfessor njengomuntu ke ozithulelayo futhi one discipline ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi uProfessor enze lesenzo asenzile emva ukuthi ke kuwine noma kuhlukanise ingoma kaMaskandi unyaka yathatha unumber 1 kwi-Summer Song of the Year. So bafethu ke uProfessor usexolisile ke ake siboneke ukuthi ke uyixolisela uthini emva kwesenzo sakhe. Ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu ake ngivele ngiyidedele le video nizwele ukuthi ke uthini uProfessor kunina animambela. Izolo man naku umuntu usekhuluma izinto engafanele azikhulume ngithi angixolise njengoba bonke abathandi bomculo nabalandeli besiteshi esihloniphekile uKhozi nabafowethu uThatha nawe Siqemeza ngexolisa kakhulu. Angifuna ukuchaza nje into ebengikhuluma ingumsangano adeserve ukuthi ngize ngiyiphinde ngiyaxolisa kakhulu ngomfoka la. Ayike bafethu senizwele ukuthi uProfessor uthini. Kanti ke mina ngintatheli ka YouTube sengiyaphela khona la. Ngicela ukuthi ke le ndaba siyiqede khona lapha kwi comment section. Uzohamba ke uye kwi comment section bese ushiyo uvu lakho ukuthi ke ngabe kuthini ukuphawula kakho ngalo daba loka Professor. Siphinde futhi ke sibambane evidweni elandelayo ngesikhathi esifanayo.